Mama. Lapha ekhaya abantwana abangaki? Angithi bawu7 abahleli nami manje. Laba bantu bashonelwa abazali. Laba bawu7 abakabana bakho noma Abasukulu o abakho bangaki? bawu4. Right. Mangaka amantombazane bangaka abafana? Amantombazane kulaba bami abaphuma esizweni sami Laba bawu4. mathathu. Yeah. Bese ke lo mfana ke lo wokugcina ke. Okay. Kula abazukulu bamangaka abafana bangaka amantombazane? Kubazukulu abafana singathi nje u5.5 ngoba lo munye phakathi nendawo bese laba abanye amantombazane. Kusho ukuthini ukuba phakathi nendawo mama? Ngoba phela la kukhona ukuthi umuntu uyisilisa noma uyisifazane mina fanele ngithiki ibhokisi eli1 manje asinalo phakathi nendawo. Uyilento yosomizi kusho ukuthi ungathika nje omabili amabhokisi. Right. Okay, la ekhaya bangaki obaziyo abanayo HIV? Noma ukhona nje onayo? Beyithatha phi mntanami kodwa wadlala ngathi. Phela thina le endaweni yangakithi ithi fika nje ayithatha amakhansela ayinike izintombi zawo. Akube safika lutho kuthina. Thina nje sithola lutho. Ithi fika nje bayithatha amakhansela bonke nje lapha kakhansela abanayo. Thina ezethi ingane aziyitholi. Ngoba ithi fika nje banikane bodwa banikane bodwa. iANC nje kuzomela yenze something ngale ndaba. Ngoba phela nathi savota ukuthi izinto izophelela emakhanseleni ekubeni sonke savota kodwa ayikho right leyo nto. Ayikho right leyo nto. Komele nje uhulumeni kube khona into ayenzayo. Bengisacela ukubuza yini HIV? Into yamakhansela.